Yebo, umdlalo. Ade fika manje. Sibali. Shlubo bayilane mina. Hayi Sibali ngikhuluma nawe mina. Ngikhuluma nawe Sibali. Manje usuka Wena mfana usuka nale moto umsindo omlomo kanyoko ngibhizi la. Bethi ungifakeleni nani? no Sibali bengikukhumbulile nje kwase kuyaqondana. Khona benisaxoxa nalobhodi lwakamdletshe. Abantu bebeyixoxela nje la kwipanel wesiphathi sixoxela ngezinto lezi zepolitiki. Hayi. Kulungile Sibali kuyazwakala. Nokhohlisana nodwa abafana bami. Hayi la. Sisamhlomele. Ngiyayibona nami le ndaba. Musa angiyazi engayihlalelana nako okwamanje ngoba kunomuntu la engisema ngimfonela izolo wakhuluma samuntu ozolana nami kodwa namhlanje kuseni ukhuluma ukushintshela. Then mase ngimfonela amakhozi ami ngasawabambe so angeke ngizohlala kanjani la sikhulumeni naye ngoba phela ngasayibambe yami ikhona. Abafana abancane abaphume kwipanel madoda. Baphuma abafana abancane. So phinde sinibuyise. Okay, wesibali nami ngeke ngakhuluma naye kodwa nje ngibone kuyinto emthokozisayo nje la yenzayo. Kodwa ngeke azalunge ngoba ngeke understand. Ngiyaqabuka ukuthi umuntu mayezele nodadewenu usibalini kanti ngoba phela mina ngazi ukuthi osibali yilabo abaswe belokhuzile umuntu maye elobole ningamathatha hambe nizana abantu abazalisa ingane zasebenzi yakini ngosibali nisifuna ukuthatha phela Angizwa Sibali ubhuti lo khuluma la. Umfowenu nona. Hayi lo bhuti lo ohamba nalezi zinto zepolitiki nalezi zinto zepolitiki. Sanibonani. Waya musukufaka abantu ngeke babangumsindi inkinga. Musukubafaka aba requestini. Ulo bhuti besikhuluma kunenye into esifuna ukuya kuyona eThekwini so besilungisa lolo daba lo. Shuthi ayikhuluma njengamanje akufanele ayithini. Le nto ayikhulumayo le. Akufanele ayithini. Angayithinta ngoba ukhona enye ingane yasekhaya ayithandayo naye uMamvelase kodwa hayi le usisi wami. Betwana. Hayi. Isebenzile mina ngikhuluma nomuntu emini ubhekene umchumi nolanga ngoba ngiyinsizwa so leya life basebusuku kugcwele amakhosikazi sebuye emsebenzini isebenzi leyo nto. Ngibona sekuyafana ukuyiveza kwakho phakathi kwabantu akufani nokwenza kwakho ngoba ngeke ngakufonela yamkholo wangayibamba. Phela mina ngiyikhuluma into ukuthi uzongibuza ukuthi ngifonelwe indoda ithi ujolelani noma wengane yami. Ungabuza uma wengane yakho ukuthi ujolelani nobani uzobuza indoda. Mina ngiyiphethe lezo zinto. Bengasakufoneleke lokho bengikufanele ukuthi lemagama ade washo lapha kulive ngoba kubuka sengathi inkulumo yehlanyekezela. Kunamakholo anzima kakhulu engiwalingele. Uyabona nje amakholo okubanga abafazi kulonyaka sikisa ngiwasebenzisa. Hayi ngiunderstand lokho ngoba ubuhlungu odlule kubona nawe uke wabanga kakhulu uma wengane yakho nalado umbanga naye so kufanele kulawo makhonza kanjalo thawu sawa-attend. WeGodole wena ufonelanga yini iphoyisa elathatha luma wengane yakho angisho walifonela nawe ngoba wawusubuhlungu. Cha lalela ngangikade ngibona ama-miss call yabo ngangikade ngibona ama-miss call ngamfonela ukuthi yebo kanti uye lo bhululu mina into engangiyilwela futhi lapha ke ngangilwela amasenda ami lokho abantu bakwazi ngangalwela into eningi
akunakuzala ayikho indoda ezozalela enye indoda so ngangilanda okungokwami njengoba ngagcina ngilandini ingane yami ngine peace ngi-right so everything isemgqeni uyazi ukuthi abanye abantu abanenkinga noma bengane lalela ngikuchazele uyabona uma igolide lisengakuwe awuliboni ukuthi igolide ulibona ngoba selithathwa omunye umuntu uthi bengiphethe igolide ngoba manje mawuzobhayiziseka ubhayize ububone lezi zintombi lezi uthi sezikuvezela amathanga ngaphandle ushiya uma wengane mase simcosha thina sikhombisa ukuthi ubuphethe igolide usuyalwa wena it's a fucking pure nonsense that shit yeah noma bengane lapha eGymnastin welokozi noma lapha eMTN abazele njengoba ngithandela bona ngithanda laba abaseThekwini angibafuna abasegoli njengoba ngishilo ukuthi hayi uyinsizwa mfo ngiyakuvuma ngase nje ngikufisela inhlanhla futhi hayi kanti ungakusho ngathi uyadlala lokho ukusho impela kugcwala umlomo ukuthi qhu ungathi uyinsizwa usho kube nesicethe usho ukuthini ukuthi udlinsayela zami mfana kankomo wenzani ukuthi ufuna udlinsayela zami phela ngeke ukuthi uyinsizwa udlinsa into zensayela zamansizwana sho nyoba udlinsayela zami uthi uyinsizwa wena mina nginsizwa ngaphezulu abangake sivele sibe mnandi kanjani phela ngithi uyabona uma uthothi uyothenga imoto eyi-second hand it's a new car kimi ukuthi gitshelo uwe kodwa mina emqondweni wami intsha kimi ngoba ngiyaqala ukuyigibela sekukwakho-ke lokho nti i-second hand into esukuyifunza wena emqondweni but iqiniso sukulazi angiyifunzi akumnandi ukudla okufudunyeziwe emadoda okulalile akumnandela ukuthi akube kuhle hayi kulungile kodwa mfethu akuzame noma ngingazi noma uzophumelela khona ngisho ukuthi vele okufisa ukwenza kodwa nje ngithi akuzame mase uphumelele cha uyobuya insizwa ukuthi udlinsa insayela zami engikwazi ukuthi ngeke ukuthi uyinsizwa uphelele uzodla izinto zikamansizwana njengoba nje ufuna ukuthi into zami futhi ngiyensizwa ngaphezulu kwakho mina lalela mfana wenwele ukuthi mawuhleli lapha uthi ulalele le ngoma ethi awulutho wena nginsizwa mina ekamajotha ke leyo ngoma angisho ukuthi ngiyagadla kodwa nje ingoma emnandi kakhulu leyo ngingakudabukela mfo iphoyisa lithatha umuntu wakho uma wengane yakho ngingakudabukela awuganga ukuhamba udabukela amanye amadoda amayiphucwa abafazi siyaphucwa siphinde sithathe abanye futhi kwenziwa njalo i-rotate mfowethu indlela esikhaxele mfana hayi ukwethemba kwami enhla mina ukhuliswe zingqwe labona benginakho ukwethemba mangibuka noma ngizokhuluma ethi ukhuliswe zingqwe kodwa ingayike ingqole ekhulisa ngokuthi ehamba uthathe insela zabanye abafana ingqole ikhuthaza ukuthi nje ngasesikhathi mangabe uyinsizwa nje beyintombi shona emfuleni hayi nambe nje intombi zabantu ku TikTok uma bengane zabantu obani oma bengane zabantu la TikTok man fan bamithisa bese niyabashiya nithi asibenze nya asibashi ukuthi uhlulekile uba umnewethu lobe fanele ulandele isitori ukuthi kwenzakalani bese ngikulandisa wena ubona abantu abasekho ndawonye lalela mina mangifuna ukulandela izitori ngilandelela uzalo no generation lava asike sin story kufanele silandelele mina ngilandelela lezi TV zazi ke ezinye kumele ngiyilandelele mina kodwa-ke ukukhuluma kwakho phakathi kwabantu akufani uma sesikhuluma sobabili abona izolo utshengisile ukuthi umsilo ubusufake ey'nqeni ngoba ubuyenza ukuthi iyabheka njengamanje into engiyibuka nje manje umisibindi ngoba uphakathi kwabantu kodwa-ke futhi engikwaziyo nengiganda ukuthi leyangane yasenkandla kulolu ukuthi uyithole angibali ukuthi qhubeka nemizamo yakho kodwa akulula ukuthi uyithole yabona indlela osuwenze ngayo ungena ngenxeba lenye indoda ungena ngenxeba loba bwengane yakhe yabo amen usukhuluma ukuthi uyabongela la kuhlatshwe inkomo la ukuthi kubongelwa amadlozi nginikeze nami ithuba ngikhulume
manje wena ukhuluma ukuthi uyabongela mina ngingabe ngisakhuluma mfu ukhuluma wedwa ayibo mina ngingayazi lonto leyo futhi okumele ukuthi uqonde uphinde ukwazi ngakhuliswa ngenhlonipho yabo so mawuthi bese ngifaka umsila awuthi ngikutshele nansi into encane mina umsizwa bami ebiyophela mhlazane ngashona 6 feet underground wafaka umhlabathi ngisekhona ngisaphila ngisanyakaza noma athiwa ngilimele ngisesibhedlela kuyobe kungakaphela umsizwa bami ngoba ngiyobe ngisazovuka lapho kulombhede ngiphinde ngiqhubeke nomsizwa bami umsizwa biyophela mhlazane ngashona phansi komgodi wabona ngivalela kodwa ngisaphila nje kodwa mfana ngeze u11 insizwa ibupho ukuthi oma benganza abantu uzela ingane omfana umzela intombazane ngiphendule ngikubuzayo lapho umfana omentombazane umsizwa nje noma ngibuze kanje lalela ngikutshele mana umsizwa uncuma umfana wakomunye umuzi umphucuma wengane yakhe mfana umsizwa lo umsizwa lo una ingane yomfana kodwa una insizwa ingane yomfana wena awu uNkulunkulu wami awu uyabuza ngiphendule umbuze ngokuza una ingane yomfana na angicimezi phela mina ebusuku ngiyayizala nje ingane yomfana anginakho ingane yomfana uyifundisa ukuthi umfana ukuthi wena mana phela ngingakho wazane wena ubulawa ubugagwe wena ngicela uphendule umbuzo wakho ngithi mina ingane yakho yomfana wefuthi fana nami uzobe insizwa yenza sure ukuthi beka abafana bazela ingane bese usatha umabazo uyona nje loyikhulisa ngayo bese uyiyeke insizwa ngeke phela mina ufuna ukuthatha ama lesson la ukuthi ingane zami ngikhulisa kanjani khulise zakho nawo asavela uhlukane nami hayi angiboni lento esho mina ngiboni mina umthetho yabo wena engakusenje bese ukuthi lento yenzayo icabanga ukuthi kahle uyiyeke ngoba vele ngeke izikusize ngalutho yabo uyabona manje igama lakho phansi uyabona mangisakhuluma nomuntu uthi phela mfethu hayi suka akuyinsizwa la kimi into engingayeqa ngaphezulu so uma ukuthi wena washama asavela ngophela mfethu lana phela mfethu mina ngikho kodwa lana is not about mina nawe ube ninsizwa but indaba ngokuthi wena umnsizwa bakho ubakha ngokuthi udle oma bengane zabantu na ufuna ngiphendule ko7 lo mbuzo lo ngoba phela usubuzile ngawuphendule uma mina yona nje uzokuzanga muthi umfana kini omncane ufuna ube abe insizwa yona ingane kubonzona abafana laba basekhaya bakhuliswa oyisa ngikhulisana nezingane zabantu mina uthi ngitshetha zenzeni angikwazi lokho ngitshela khona ngiyakutshela mfana semdletsheni ingane zakho uyifundisa udodi zifundisa ke wena ngoba phela wahamba wayokufundela ukufundisa izingane zifunga ngicela ungifundisele zona thisha omkhulu kodwa nje uyifundisa udodi ingane zakho mfowethu angifuni ungakutshela kodwa ke awuzami mfowethu kuba step father sika asavela wathi uhamba kushonile ngizomfunda kahle asavela yeso ulungile kodwa engifuna ukunderstand futhi ukuthi mangabe kuyenzeka ukuthi uyawu mangibabona lokho angizovi nje umuntu noma kuthi yinini lokho nje ngifuna ukuthatha ukufaka ekhaya hayi angifuni ukwanda kakhulu ngomlomo njengebhakede awukuthatha ama action khona uzobona mhlawumbe uthi makukhulunywa ngogodole kahle ukhulunywa ngubani mhlawumbe ucanga ukukhulunywa ngehlama leso shit aba usifaka etoilet lutho yabona inkinga yakho wena azene uzosuke manje lento ithatha ibhekise ngakimi ngathi mina angibhekile ngakuwe futhi hayi ngoba nginqene but ngifuna nje ukuthi ngiqonsela kuthela into yenza uyibone ukuthi inokuhlaba okungakanani ukuthi uyinsizwa yakwenu sikwazi njengejongo uye uhambe uyobheka intombi emfuleni ubhekele usuyazi kahle ukuthi isishuba kwengane so usulandela ngoba nawe ushuma wengane phela ikhuluma kisho njalo wena kusho manje ufuna ukuya phambili ushuma wengane yakho bese thina masifika bese inhliziyo babuhlungu ungahlali ngani ke naye ala uphi ngane yakho sikhuluma nje ufuna ukumenzani ngithi yabo akekho kuwe ukwabanye abafana ufuna ukumenzani ukwabanye abafana hayibo kahle bona lo muntu wena uyakuphela ngithi ufuna ukumenzani
Hayi, kodwa mfowethu ngoba nami isikhathi anginazo njengamanje ngisasetohweni. Qhubeka mfowethu nakho okuzamayo. Uma uphumelele kodwa lokho engikutshela khona uzungakukhohlwa ukuthi noma asiphi isikhathi uma wengane namhlanje uyabona ngabe ukuqala empilweni yami ngiqala ukuhluleka entweni mangiyifuna. Makungathiwa ngihluleke kule ntombi yakwamvelasi. Ngabe ukuqala angikaze zonke izinto esengizamile empilweni ziyaphumelela zonke. Kuyobe kuwukuqala nje mfowethu uma ngiyakubhejela mfowami Mdletshe. Ngiyakubhejela ukuthi lapha ngeke uzoyeni. Hayi ungangibhejeli. Futhi mina ngakulaya mina weGODOLE mina ngibuyele kuma wengane yami sengilaya wena nje. Awuzame ke kulungile phela. Mawubuyelile ngeke ngibe nankinga ngathi uma wengane yakho phela. Kuyokubuyelile nje. Kodwa ke nami ngiyobe ngibona ukuthi ngincenga kanjani noma usukhona. Hayi angazi ke lapho ke shuthi ke ila ngobe sengiunderstand khona inkulumo yakho mase ukhuluma ngomsizwa bakho kubhekiseki kodwa kwamanje angikuthathi ngikufaka ekhanda konke lokho kushoyo ngoba sisakhuluma ngo-azo ngoma ngasavela nawe. So uma ngabe kodwa ke sekuthi ubuyele kimi mase uqhubeka nalento yakho ngobe sengibona ukuthi inhloso yakho yini okwamanje angisaka ngakunako konke lokade ukusho. Yabo ungibalela umsizwa bakho ukuthi bahamba kuphele anginendaba nakho. Kodwa la ngobe sengibunaka khona sikhathi mawuthi mhlawumbe imosi yabuya noma asavela usaqhubeka nayo. Baba yini futhi. Uhambe kahle bye. Uma phela. Sale sixoxa la. Mnono phele ngiyawufaka emfaneni mina ehlweni shika ekhaya mfane memeza unini ethi wema uKODOLE usengithuni hey wena lapha ubona ikhuluma abanomzane Kodwa laphayana kanti usho ukuthi siyempini. ubani Njengoba uthi siyehlani kuyehliwa la zikhona imoto kuyahanjwa usho ukuthi siphelezela wena uyempini eThekwini. hayi lalela wena lalela njengoba ngiza lapho ngithanda notshela umuntu nobheka icela ukuthi ngiyeza awungitshele